ibekela imbono yakhe nje kuthiwa imbono yami le ngikhuluma la ku TikTok iyabasebenzela abaculi most of abartists njengoba nje abaculi sebekhululeka ngako maskandi ingenxa yami ngosiqiniseko nginesandla esikhulu lapha ngipromote lento ka online ngipromote lento ka online yeah bengicela manje kancane Velasi bengicela umoderator ngikubona lapho maqwabe bengicela ungafaki nombani mfethu abanye bangena namalo kanti sakhuluma umuntu bavele bengene nomseni aqhubeka yabona njengoba ngapromote indaba zo online nje yonke into isisobala manje lo muntu abakuthiwa udayisa kakhulu la kumaskanda besikhohlisiwe ngayo ngoba umuntu sekwaba esilimi umuntu sekwabelieve nonsense kuthiwa lo muntu udayisa kakhulu lo muntu akahluleki kwasha kwacima kanjani qhamukuyani online uyaveza online uhlulwa ngisho nawo navigator ko online iloko zinto ke nje okufanele sibangeke manje koze kube sibanga nje umbhedo ngeke sobalo ukuthi hayi nanga umzukulu uyakuhlula nanga umjolisi umuntu oqala umculo ngeCovid uyakuhlula nanga ubani hayi kuyala ma-Blue Nation kuyala ingane zakwethu maybe umyalezo awufiki kahle maybe message ayifiki kahle musani ukuhamba niyokhamisa ko live bosiqiniseko musani ukuyokhamisa ko live Ultraman or whoever lo muntu loyo enimaziyo ukuthi ayikho into enhle azoyivuma ngokhuzane musani ukuyongena lapho ngixolise nje ukuthatha le clip le kunamanye ama-Blue Nation akhona kule live enesiqiniseko ayikho into ongamchazela yona isiqiniseko azoyizwa angazi mina yini kuma-Blue Nation kube likhuni ukuzwa lokho ayikho usiqiniseko into azoyisho enhle ngokhuzane I hope lokho kuyazwakala yekani ukumvumisa nimtshele ngokukhuzana ngobuhle bezinto azizwayo eyitshelwa yinini angeke avume acceptani ukuthi akamfuni ukhuzana niqhubeke nempilo nipromote umsebenzi kaKhuzani nizoze nithi irasta linjani yini nibhizi niyoligubha nifuna lokhu ni-understandisa ngoKhuzani phushana umsebenzi kaKhuzani yenzani izinto ezokuphamisela uKhuzani phambili niyeke lokuyongena kulabo live laba cause labo live bangaka nje yini niyababanga uma bevulwa bu live nani vula nowenu nikhulume kahle ngoKhuzani inkinga ikuphi cause inkinga ayikho uma bebhizi bekhuluma nani vula nowenu live nikhulume kahle ngehlamlenze kodwa kubonakala ngathi lokho anikuzwisisi kahle ngathi kulikhuni ukuthi nikubambe nigraspe ukuthi kanjani noma inhliziyo ingangaba inhle ngaba buhlungu uzoloku bemgxeke lokho bekhuluma ngaye vulo wakho ulive yenza ivideo post a video wena ukhuluma kahle ngoKhuzani ngedlamlenze is the only way yokuthi udile nezinto lento yokuthi uthatha umuntu ongamfuni Khuzani uma understandisa angeke niyiwine lo fight leyo lo mfana loyo baningi abantu akabahlula ngenkulumo angeke umhlule ngenkulumo uyayazi into ayenzayo mayekhuluma kabi ngoKhuzani uyazahle mhlawumbe ukhuluma ngani akukho kuhlaza kubona unazo zonke izimpendulo akakazaza avume lutho akukho azokusho ningalindeli nini ukuthi azoyisho ngoKhuzani nibona nje lo mfana esephinde nyakaza yini ma-Blue Nation nimqalisa phansi ethe sebolile senuka phu nimvuse nini uyazi phethe nithintwa kuphi uyazi ukuthi mayikhuluma ngoKhuzani nizothinteka vele angeke nivume nizofuna defender wena uwedwa or kwi-live yakho uzozenza ivideo niphushela uma-video lawo mozokhuluma naye uzobukusa ngawe laphana unoyisupport lapha emgadile nje ukuthi yena ihamba naye wena uzoba mawuwedwa kwi-panel uzothini angeke uzoyiwine lo mpilo leyo yabantu abangamfuni uKhuzani angazi into noyizwa nini abantu abasenqondo umqondo wabo abantu awusabalali boyibona impi oyilwayo izokuhlula ngeke izikufikise ndawo
angeke aze avume lo mfana ukuthi uKhuzani wenza kahle. Lokho kumele nikuze ma-Blue Nation, iy'ngqondo zenu lokho azikwazi. Ungamane usenzele ividiyo yakho ukhulume ngayo uma ubona ukuthi uyahluleka ukubekezela. Ungamane usenzele ividiyo yakho uyiphostele ukhuluma ngaloo nto leyo, ngaleyo situation leyo kuphela. Bawuzongena laphayana nifaka more enkingeni uKhuzani because ukhuluma yonke into ayithandayo ngoba niyabuza imibuzo. Umbuzela umuntu ongamthanda uKhuzani, umbuzelani, umbuzo ethenzeni. Nani bafowethu nanje nangibangaza mina kahle kahle ukucabanga kanjani. Mina ayikho into engayibuza loya mfana loyana engambuza ayikho. Usemsebenzini ufanele uqashiwe ukuthi azosebenzela le kwa Red Nation ukudefenda ngayo yonke indlela. Very support unayo, uyithwele support abantu abamsupportayo, kodwa abantu abenza ukuthi aphakame kuyinina. La bantu abamsupportayo abanamandla uma ningekho. Nizolokhu nizokhamisa nizokhosela nifuna ukumshintsha umqondo, angeke nize nimshintshe umqondo. Once na understand lokho inhliziyo zenu ziyogezeka, niyoba right nasemoyeni ukuthi ayi ya iqiniso leli. Manje nifuna ukumtshela khohlwana. I wish ama-Blue Nations amaningi akaku-understand lokho aku-accept enze ngenye indlela ngoba le lokho ayizama yakhulunywa nasekuqaleni waba kakhulu lo mfana nambanga kakhulu. Uthola amandla-ke impela manje kunisondela nimbuza nimquestione kuma-panel uzobukusa ngani. Unayo yonke indlela yokuphendula, impilo yakhe lokuphendula abantu o-live, i-lifestyle yakhe. Wena ngenzeka uzenzela i-content nje enormal, uyoza nama-point uyoze wakholwe nawe ukuthi hey ngathi ushayile ekhuluma umbhedo lo mfana because le nto useyiphinde kaningi eyikhuluma sekungathi manje i-revision kuyena isilakho nomnika i-challenge ayijabulelayo. So I wish ama-Blue Nation akacabange kahle, abuyise ingqondo, ayeke ukuyongena ukugibeni lalo mfana. Lo mfana uthi masewile nimvuso, ethi masewile nimvuso. So if kunabalandeli abangezokucabanga abangezoku-understand kuyibona igame ukuthi idlala kanjani, angeke uzoqala phansi manje. Kanti nalokho nigconwa ngo-Spotify kuze kube nini. Siyawenza amavidiyo sinitshele ngezinto, hhayi amavidiyo niyawabuka nje aniqhoshi ngawo, aniwasheri, nifuna lento ukuthi nimlandelele. Unavigator udayisa kakhulu noKhuzani uma kwenzakalani. Uma ucheck iy'namba laphana ubani odayisa kakhulu ama-monthly listeners, yiwo adayisa ama-monthly listeners. Akuwona ama-stream ukuthi ingoma nama-streams amangaki, akusikhona lokho kade okubalulekile. Kubalulekile ukuthi abangaki abalalelayo. Nani bafethu kunicangisiseni kahle lento, liyadisappointa ngempela. Akwazi uzofika ugade umuntu ongamthanda uKhuzani, ugade wena uli-Blue Nation, ulokhu ubhizi, lokhu ukhuluma into engenamsebenzi, into engayindaba. Bafethu yekani ungene kwi-trap, understandani ukuthi nibhane nani nezinto yenu, ithanda umsebenzi waKhuzani niye phambili.